أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وعلى كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa, egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ubusisiwe loyo esandleni sakhe kugcwele yonke inhlobo yobukhosi. Ubukhosi bonke busesandleni sakhe. Uyena obusisiwe loyo. Wonke amandla angawakhe. Unamandla phezu kwayo yonke into. Unamandla phezu kwayo yonke into. Ubusisiwe ngoba uyena ophethe yonke imibuso. Ubusisiwe. Uyena odale ukufa, wadala nokuphila, ukuze avivinye abantu bakhe emhlabeni, abone ukuthi obani abazokwenza okuhle ukudlula abanye. Ngaya amagama sadalela ukuthi size emhlabeni sizokhompyutha, sizoqhudelana ngokwenza izenzo ezinhle. Isihloko sami ke sanamhlanje sithi usizi lomuntu othwaliswa engazi. Usizi lomuntu othwele engazi ukuthi uyathwala. Ngiyaphinda ke eAfrika. Njalo uma ngabe ngikhuluma, wena ubothatha leyo ndaba leyo bese uyikhandela isithombe. Ngaleyo ndaba leyo kube ngathi into oyibonayo, khona uzozwa kahle ukuthi ngithini kuwe. Usizi lomuntu othwala engazi. Kunentombazane ethize eyezala nezinsizwa ezine kubo amantombazane emathathu. Manje le ntombazane le kwadlula abazali emhlabeni. Kwaqale kwadlula ubaba emhlabeni, kwase kudlula umama emhlabeni. Kwafanele ukuthi manje kuphumeke imali ke zikababa zamapolisi nemali zikababa zomsebenzi. Inkosana yala ekhaya abayithembile ubaba ubhalise ngayo zonke izinto zakhe njengomuntu okuwuye oyindlalifa. Kunomehluko ke eAfrika phakathi komuntu oyindlafa nomuntu oyindlalifa. Kunomehluko omkhulu. Umuntu oyindlafa yilo muntu lo okuthiwe yonke into ibhaliswe ngaye, akufanelanga abafowabo nodadewabo abanike lutho, lonke ifa elakhe. Usengabapha ke nje namangabe ethanda. Yindlafa ke leyo. Umuntu odla ini? Odla ifa. Bese kuba khona ke indlalifa. Uzovumelana nami ke eAfrika ukuthi ukwendlala ukwenzani? Is to spread ngesilungu. Ukwendlala is to spread. Mawusukwendlala icansi, wendlala isikhumba, wendlala ingubo, you are spreading those blankets. Ukwendlala ke loyo. Indlalifa ke leyo ke umuntu obekiwe waba inhloko yekhaya ukuthi abazali mangabe bengasekho uyena ozokwendlala ifa, endlalele odadewabo nabafowabo, abele odadewabo nabafowabo ngendlela okumele ababele ngayo. Manje ke lo ntombazane le umfowabo uyena owayeyindlalifa, okwabhaliswa ngaye ukuthi uyena oyokwendlala ifa kudadewabo nabafowabo, abendlalele ngendlela ubaba wabo ababele ngakhona, athe akababele ngakhona. Yena wakhetha ukwenzani?
wakhetha ukuba indlafa. Akasafuni manje ukunikeza odadewabo nabafowabo ngendlela okufanele abaphe ngakhona noma ababele ngakhona. Wangena umoya kaSathane, umoya womhawu wokuba greed, ukuthi yonke into akube yakhe. Uma ngabe laba bebona ukuhamba isikhathi eseqala yena manje edlondlobala engasebenzi kodwa enza izinto ezibonakalisa ukuthi unemali, bambuza, "Buti, wasuyashintsha wena esikhaleni? Kuyacaca ukuthi wena zonke imali zikababa zamapholisi nezimali zakhe eziphuma elukuzana ekhampanini zomsebenzi, ama-provident fund nama-pension fund, wena uyawadla, thina awusinike lutho. Ukwenzelani lokho?" Okunokuthi abaphendule ma-Afrika amahle, wabathengela iy'nkabi ukuthi zibabulale. Ngenhlanhla-ke nomusa kaMdali akekho owafa kulezo y'ngane lezo, kodwa zabaleka lezo y'ngane lezo zagcwala lonke izwe lase-South Africa, ngoba zibalekela ubhuti wazo ongene umoya weyikhova, ongene umoya kaSathane, okunokuthi aphe abafowabo nodadewabo abendlalele ifa ngendlela ekhethwe ngakhona ubaba wakhe ngoba emthemba. Yena wakhetha ukuthi ngcono ayithathe lezo mali kube ezakhe yedwa, bese laba mangabe bembuza bese ezama ukubabulala. Wabhadala inkabi ukuthi ziqothe imbokodo nesisekelo ey'nganeni zakwabo. Ezancela ibele ayishiyele yena. Wancela ibele washiyela zonke ley'ngane lezi asefuna ukuyibulala manje ngenxa yomhawu, ngenxa ye-pride, ngenxa ye-greed, ngenxa yomona. Uyagula kodwa akaziboni ukuthi uyagula. Layela-ke ema-Afrika, uthe uMdali, "Ngidale ukufa nokuphila ukuthi nginitheste nginivivinye." Ziyaqala ivivinyo manje. UMdali ufuna ukubona ukuthi njengoba ebavivinya kanje labantwana laba, bona bazokwenzani. Baqala manje bagcwala amathafa, baba scattered, bahlukana, omunye wabalekela le, omunye wabalekela le, omunye wabalekela le. Babalekela umfowabo abavundle naye esibelethweni esisodwa, usefuna ukubabulala ngenxa yomona yokungafuni ukubanikeza izimali zabo. Mind you ukuthi kunabantwana abafunda isikolo la, nabo sekumele babaleke manje bayeke isikolo ngendaba yokuthi nangu uBhongoza uhlohle sakhe akafuni ukuzwa, uqotha kwasani, ufuna ukubulala konke ngisho nalabo abafundayo. Zayibalekela-ke ingane zabantu zagcwala amathafa. Lo ntombazane kabona ukuthi hey ayisekho-ke manje lento le, kodwa ukuze ngikhona ukuthi ngiphilise abafowethu kungcono ngihambe ngiyozama ukuthi mhlawumbe ngifundele noma ubu-security noma ubu-cleaner noma yini lento engifuna ukuyifundela. Wafunda-ke waqeda wasithola-ke leso certificate leso. Uthe sitholileke leso certificate leso-ke endleleni-ke lapho ethi uhambisa i-CV yakhe ezwile ukuthi kuyaqhashwa ekhampanini ethize yama-security, endleleni washayiswa imoto wanqamuka umlenze. Wakhoza ukuthi akafake iy'nsimbi-ke manje awuhlanganise ngey'nsimbi. Isivivinyo njalo uNkulunkulu uyamthesta. Qale wamthesta ngani? Ngokuthi umfowabo angabaniki imali. Wamthesta ngani? Ngokuthi umfowabo abathengele iy'nkabi. Usemthesta ngokuthi ashayiswe imoto manje ethi uyofuna umsebenzi ngenhloso yokuthi ufuna ukufundisa abafowabo laba abangasafundi, abangazi ukuthi bazokwenzani basebancane. Nangu ugweve nemali okumele ngabe bafunda ngayo laba. Uthe sahleli-ke kanjalo ehambile ubuya eclinic for i-check-up, hamba ngenduku uyagcolela manje njengoba ashayiswa imoto. Abafowabo nodadewabo bahlangana nje ko-Facebook kuphela, basazani, bagcwele yonke i-South Africa le, kuwo wonke lama-province, ngoba babalekela umfowabo. Akufanelanga babe sendaweni eyodwa la bazotholakala khona, ngoba uyabafuna, bafuna ngey'nkabi, bafuna high and low. Uthe-ke esahamba esebuya-ke eklinikhi-ke kuleyo fizo, uma ngabe ubehambela ifizo noma ubeyolanda amaphilisi ey'nhlungu noma ubehambela i-check-up, ahlangane nomkhulu. Another test.
ahlangane nomkhulu. Lo mkhulu lo osebenzisa idlozi, umoya omubi, umoya ongcolile. Lo moya loya utshele lo mkhulu lo ngesimo sale ntombazane. Bese lo mkhulu lo ehlala phansi nale ntombazane bese itshela ngesimo sayo. Ivume le ntombazane, angithi vele lo moya lo umtshela vele amaqiniso. Umtshela amaqiniso vele, impilo vele ayiphilayo. Kuthi wena washonelwa abazali intandane, umfowenu omdala akazange nabele imali zakini. Excuse me. Uxolo. Akazange nabele imali zakini, nithe manje imconfronta nimbuza ngeimali zenu kumele nithole, wanithengela inkaba wafuna ukunibulala. Kumanje niuvanzi nigcwele yonke iSouth Africa le, akukho province la ingane zakini ingekho khona. Amanga noma iqiniso wavuma vele umtshela iqiniso. Angithi nanku lo moya uyamtshela ukuthi kwenzakalani. Wasethi-ke lo mkhulu lona ke kumanje uhlalaphi, wathi ngihlala emqashweni. Kodwa nalowo mqasho ngiyahluleka ukubhadala ngoba umastende kodwa ungivumela ukuthi ngihlale khona, kodwa ngiyahluleka ukubhadala ngoba nje ungibona nje ngishayiswe imoto. Angisebenzi, angazi ukuthi ngizophila ngani. Athi lo mkhulu lalela ke, phuma ke lapha emqashweni uzohlala nami, mina vele ngihlala ngedwa. Yabona? Anginamntwana. Usuzofana nengane yami wena, ngizoku-adopt uhlale nami. Uzokwazi ukuthi nawe ukhona ukusebenza ke nawe ulanda izingane zakwenu ubuye kuzohlala nazo la ekhaya. Nangempela ke le ntombazane ayibonela ibhageni, ahambe ke naye ayohlala nalomkhulu. Atshela ukuthi vele lo mkhulu uhlala emzini vele omuhle futhi omkhulu kodwa uhlala yedwa. Hayi bahlaleke kube kuhle ke kube mnandi. Bese ke lo mkhulu etshela le ntombazane ukuthi lalela ke. Ngifuna ke manje ukuthi ngikwenze ufane nami, ukhona ukuphila nawe, ukhona nawe ukwenzani ukulanda izingane zakwenu uyilethe la ekhaya uzohlala nazo la ukhona ukufundisa, okhona ukubafundisa. Into enhle leyo. Ukuthi usize umuntu naye akhona ukuthi asize izingane zakwabo. Nangempela ke bahlaleke. Ngelinye ilanga lomkhulu athathe le ntombazane aye nayo emsamo wakhe noma eladini lakhe. Abanye bathi umsamo kula kuphahlwa khona. Kula kubizwa khona le moya engcolile ebizwa ngamadlozi. Yiwo kumsamo lo, abanye basho njalo. Bathi kula kuphahlwa khona, la kubizwa khona le moya engcolile ebizwa ngamadlozi. Banye bathi bakhuluma nezithunywa. Iyo yonke leyo moya le engcolile ebizwa ngezithunywa, enye ibizwa ngamadlozi. Into eyodwa leyo. Abasontayo bathi isithunywa, abangasonti bathi idlozi. Into eyodwa nje. Umoya engcolile, umoya weyikhova, umoya kaSathane. Ubona ngani ukuthi umoya weyikhova nomoya kaSathane izinto abathu zenze? Angeke uthi wahamba la ekhaya wazi ukuthi awushiyanga nkomo, awushiyanga mvu, awushiyanga mbuzi. Bawungasekho emhlabeni usuyabuya utshela mina ukuthi angihlabela imvu, ngihlabela imbuzi, ngihlabela inkomo. Ngiyithathephi imali? Wazi kahle ukuthi ushiyela ekhaya kungenalutho. Mawuqeda uyangithusa ungitshela lo msebenzi lo mangawenzanga ukhona umuntu ozofa la ekhaya. Likhona iqiniso lapho. Wazi kahle ukuthi ushiyela ekhaya kungenalutho. Ubona lapho ukuthi hayi lo moya lo uyabheda. Ngeke uzongifuna into engingenayo njengoba ilothi nemali engaka. Ucabanga ukuthi bonke labantu laba ngizokhulumela amaZulu ngoba umZulu. Wonke labantu laba bathi banamadlozi ilothi nemali engaka ibhadala amamiliyoni angaka. Ngempela makuthiwa ngempela idlozi lakini likhona liyaphila. Ngabe ukhona umZulu ohluphekayo? Ngabe ukhona umSuthu ohluphekayo? Ngabe ukhona umTswana ohluphekayo? Ngabe ukhona umXhosa ohluphekayo? Inyanya zeke zikhona. Aziboni ngale, angithi kuthiwa akukho la bangaboni khona, babona la singakhona ubona khona. Waye bangabona emva komshini welotho ukuthi namhlanje kuzophuma ziphi inamba. Babuye bangitsheleke ngibambe leyo 90 million ke. Hawu ke sengingayenza noma yini, noma ngathi ngenza umsebenzi everyday ngawenza. Ngithi imali banginikile. Kodwa umehluko ngalabo uzobona ukuthi umoya weyikhova, umoya kaSathane nomoya ongcolile bazofuna into enginganazo. Baqede bangithreathene, bangisabisa ukuthi mangingawenzi lo msebenzi khona umuntu ozofa la ekhaya ngoba bafuna ukuthi ngiyothatha izikweletu, ngingene ezikweletini shi komashonisa. Umuntu wakithi loyo ongifake ezikweletini azi ukuthi sizongihlula ukuthi ngiyibhadale, kuzodliwa impahla yabantu abami la endlini, kuzodliwa imoto yami, kuzodliwa umuzi wami. Umuntu wakithi loyo, uma-Afrika vula ingqondo. Ayikho lento leyo. Nangempela ke lo baba akahlaleke nale ntombazane ke emsamo wakhe ayivulele isikhwama.
Le ntombazane mayithi iyabheka la esikhwameni ithola ukuthi kunesandla somuntu. Mayesibheka lesandla bese siyaphakama. Bese lo mkhulu athi akaqhawule, abuze le ntombazane ukuthi ubani lo engiqhawula kuye, athi ugogo ozala mina. Kusho lo mkhulu athi ugogo ozala mina, qhawula kuye. Nangempela le ntombazane bese iyaqhawula. Uma ngabe ke iqhawula ke le ntombazane bese lo mkhulu ayamtshela ukuthi yabona ke lesikhwama lesi yiso ke isikhwama lesi engicebe ngaso ke lesi. Siphatha imali lesikhwama. Mawufuna imali nje uze kuphi? Uze kulesikhwama. Mawufuna imali uze kulesikhwama. Noma ngingasekho wena uze kulesikhwama. Kodwa lesikhwama lesi njengoba ubonile lesandla lesiqhawula isandla sodwa ngithi uyasibona. Uyathakatha lo mkhulu uthwele ngamanye amagama. Kodwa le ntombazana akayitshela ukuthi uthwele. Nangempela le ntombazane njalo mayifuna imali ihambe iyovula esikhwameni, ikhipha imali ihambe iyothenga igroza, iyothenga impahla, ithenge lokho ekuthengayo. Yagcwala imali yabaningi, yabona intombazane ukuthi hayi sengingabalanda abafowethu. Yabalanda abafowabo nodadewabo babuya bazohlala le ekhaya, kwaze kwafika ukuthi intombazane ithola umuntu oyishelayo, wayeshela yaqoma intombazane. Yashada ke intombazane yalotsholwa ke yashada kwaba kuhle kwaba mnandi seyibuyile zonke ingane zakwabo ehlala la ekhaya. Nomkhulu naye ajabule ke sebona ke umndeni ke omningi. Kanti umkhulu njengoba ethwele nje uthwele ngesithwalo secontract. Ubekelwe iminyaka ukuthi wena uzothwala ube nemali kodwa uzoba rich isikhathi singaka iminyaka engaka bese uyadlula emhlabeni. Akayitshelanga le ntombazane lokho. Nangempela sifika isikhathi umkhulu abiza intombazane ayitshela ukuthi mntanami njengoba ungibonayo ukuthi mina sengimdala ababize bonke manje bonke bahlala la ekhaya nalabo abanye bayafunda ke kuhle nje kumnandi kunemali la ekhaya. Ethi imali nayo isandla lesi esesikhwameni siyayiletha imali. Ababize bonke kumkhulu ahlale nabo phansi. Ebese thumela ke omunye weingane. Athi ngicela ukuthi uyongigawulela inswazi. Ahamba ayogawula athi uyigawule nje inswazi zibeningi ahamba ayigawule abuye nazo inswazi. Bese ehlala phansi bese amtshela ukuthi ke akayihlanganise. Ayihlanganise le inswazi. Mayiseyihlanganisile bese athi akazephule. Abasathe uyazephula inswazi ziyatebezela. Angithi ihlangene ziningi. Abasathe uyazephula inswazi ziyatebezela ihlangene. Abese mayiqeda lapha athi zehlukanise. Azehlukanise. Bahlela abantwana bamsurroundile umkhulu. Athi zehlukanise athi akayiphule ngalunye ayiphule zonke inswazi ngalunye ayiphule. Athi lalelani ke bantu bami. Uma ngabe sengihambile emhlabeni anobumbana njengaleza inswazi athi uyihlanganisile ubonile uthe uyazephula azange khona ukuphuka ngoba zihlangene zibumbene. Kodwa uma ningenahlangana uyongena phakathi kwenu usathane anidwengulule anihlukanise njengoba enza ngomfowenu. Ningakuvumeli lokho. Njengoba enza ngomfowenu omdala ningakuvumeli ke lokho ukuthi usathane angene phakathi kwenu anidwengulule anihlukanise nibambane noma ngingasekho emhlabeni. Abantwana ke umkhulu abangeke abahageke abantwana ke umkhulu abaqhawuleke kube kuhle kube mnandi. Kuhambe izinsuku ke adlule kumkhulu ke emhlabeni ngoba vele imali khona hayi umkhulu bamenzela indumo ezulu vele lokuzana yomncwabo hayi afihlwe kumkhulu kube kuhle kube mnandi kube nje ya. Benzeke ke ngokwamasiko abo ke nemisebenzi amahlambo ugeza ini yonke into benze nje konke ngononina kuphele kanjalo. Khumbula umkhulu akayitshelanga intombazana ukuthi uthwele. Akayitshelanga intombazana ukuthi uthwele kodwa utheni mayifuna imali iye kulesikhwama. Kodwa ukuthi uthwele akayitshelanga. Hayi nangempela ke sekuqediwe ke lokho ke sekungcwathiwe kumkhulu yonke into ke seyiright. Kuthi ngelinye ilanga untombazane athi uyalapha emsamo athola isikhwama singekho. Hayibo. Isikhwama manje sesishonephi? Uzobuza bani? Ngoba uyena oyedwa wazi ngendaba yomsamo. Nabantwana bakuba kabatshelile bekwazi yena nomkhulu sekuye yedwa manje wazi ngani ngendaba yomsamo. Lo ntombazane
ahambe athuye esitoro, endleleni eyesitoro abone lesikhwama lesendleleni, lesikhwama ebesilapha endlini asibone endleleni, asithathe lesikhwama lentombazana ngoba uyasazi athi mayethi uyasivula inyamfunyamfu yemali ngaphakathi. Avela sithathe lesikhwama ahambe aye ekhaya la emsamo lahlala khona, afika sibeke khona, athathe imali ke ahambe ke ayothenga ke lokho afuna ukukuthenga, abuye kuntombazana. Abone kuntombazana ukuthi manje ngoba imali sikhona nabafowabo nodadewabo namba usebafundisile ke manje, sekungcono ke manje aphume umuzi wakhe. Nangempela abiza abafowabo ahlale nabo phansi abatshele, hayi bafowethu, mina sengifuna ukuthi manje ngiphuma umuzi wami ngoba manje sengiganile, senginabantwana, nginabo abantwana baze bathatha abantwana, yonke into ihamba kahle, sengizonishiya ke nina ke la ekhaya, ngihambe ke mina ngemzini wami, nisaleke nala ekhaya, kodwa manidinga imali ningitshele, ayikho inkinga. Nangempela kube kuhle ke bahlukane, kube kuhle, athenge omunye umuzi. Angithi nayo imali khona, athenge omunye umuzi. Uthe sahleli-ke kuloyo omunye umuzi ke waba nendawo ke la indlu le ikamero lakhe la okungena khona yedwa, nobaba ekhaya futhi naye akabuzi ngoba uyambona nje mayengena nje eyi-one ehleli lapha emsamo ethi vele ukhuluma nabantu abangasekho, ngoba vele abantu vele abakholelwayo kule nto zabo zamasiko mbumbulu abizwa ngokuthi ukhonza amadlozi, kanti ukhonza imimoya emibi kodwa wena wazi. Nangempela-ke ulinda nje ukuthi makuhamba indoda bese ayakhuluma-ke nalesikhwama sakhe-ke simnikeze-ke leyo mali-ke leyo-ke ayifunayo. Indoda yazi ukuthi kunesikhwama la ekhaya kuyiso esikhiqiza imali. Hayi, ngelinye ilanga indoda bese iyabuza ukuthi awungitsheleke nkosikazi wami, ngoba wena usebenza imali uyithathaphi? Abone ukuthi manje lo usehlahla amehlo usebuza into eyikude naye, yabona? Bese ayamtshela ukuthi hayi, i-inheritance eyaphuma kumkhulu lo abakade behlala naye ubaba wakhe, avela athi ubaba wakhe, hayi umkhulu lo kube yi-inheritance, kube yifa engalishiyelwa umkhulu. Nangempela ayibambe lapho, kodwa lo ebese yabona ukuthi ngcono ngivule isitoronyana khona la ejardini, khona ezobona lo engeloku ebuza into eziningi, ezobona ukuthi imali iqhamukaphi. Nangempela avula isiphaza, avula ithaveni khona la ejardini. Hayi kube kuhle, kaboneke lo akasabuzi-ke naye ukuthi imali iqhamukaphi. Kwathi ngelinye ilanga ethi uyovula lesikhwama, wathola kunenyoka ngaphakathi, isandla sekho kunenyoka ngaphakathi la esikhwameni. Athi uyabaleka le nyoka ikhuluma, imtshela ukuthi hayi ungabaleki, lesa sandla lesa kahle kahle siyimi, ungakhathazeki wena, ngeke ngikwenze lutho wena, kodwa kufuna ulalele lento engizokutshela yona. Hayi khuluma-ke ngilalele. Lalela-ke, uphakathi kwezinto ezimbili manje. Umkhulu, lesandla leso sibona la, isandla sikabani? Isandla sikamkhulu wakhe. Wayethwele umkhulu, ethwele ngomkhulu wakhe. Manje njengoba umkhulu eseshiye wena manje la, nawe sekumele ke manje la emndenini kube khona igazi olichithayo, igazi lakhona igazi lani? Igazi lengane yakho. Kule ingane lezi njengoba unabafana ababili lentombazane, uzosacrifice umfana oyedwa kodwa ngeke afe. Uzosacrifice umfana wenzani? Oyedwa kodwa angeke afe. Uzophenduka nje kuphela abe yikripule, kodwa bese umphatha kahle. Utshele nalabantwana bakini ke ukuthi bamphathe kahle, bangamgconi, umphathe kahle ngoba uye ozobenzani? Ekhuphula ini? Lesithwalo sakho. Hayi nangempela ke avumeke untombazane, akusekho ukubuyela emuva, ngoba uyamtshela lo ukuthi mawungakwenzi lokho kuphela yonke into eninayo. Yambona kugaxeleke manje, ubengazi ugaxeleke manje ngoba uyacabanga manje ukuthi makuphela yonke into nayo kuzo istore, kuyibhottle store, abantwana bakubo nabo le mali abanika yona akasakhona ukubafundisa, abuyele back to square one. Hayi avumeke. Bese yabuza ukuthi manje ingane izogogeka kanjani, izoba yikripule kanjani? Imphendule lenyoka ithi hayi khuleka, yimi engazi lokho, wena nje mawuvuma kuphela ukuthi uyavuma ukuthi unikele ngomntana wakho, usacrifice ngaye lo mfana aphenduka abe yikripule, avume lona athi hayi ke uma ngabe kungeke kwenziwe yimi ayikho inkinga. Nangempela ke
ingane-ke nje vele isonteka intamo, isonteka izandla, vele kube yinto nje engasakwazi ukuyidlisa, isiyafunzwa, isakwazi ukuhamba, vele ibenteke nje yonke lento le. Bathi bathatha umntwana bamse esibhedlela, le nyoka itshele le ntombazana ukuthi ungalingi umse esibhedlela, ungavumi bamse esibhedlela. Uma ngabe nimuse esibhedlela, ningamuse esibhedlela esikhulu, nimuse kudokotela. Hayi nangempela bafike-ke kudokotela, udokotela athi hayi le ingaphezulu kwamandla ami. Ayikho into engingayenza le ingaphezulu kwamandla ami. Asabathe udoktor ukhipha into zamapeni nani. Thiwa lo muntu akezwa buhlungu. Akakhala kezwa buhlungu lo muntu lo. Manje imithi yamapeni izokwenzani?